Izizwe kuprofitwa ngazo. Bayagcaba abantu, baphatha namabhodlela. Manje ayikho into ezingayazi. Umuntu uprofitha ngezizwe, wena ushaya ngesithunywa semvelo, angeke uzumelane naye ngoba ziyagubha. Asikhumbule ukuthi izilwane, amadimoni, ayikho into angayazi. Manje wena kufanele ulinde umoya engcwele ukuthi ukhulume kuwe. Kufanele ukhuleke. Yazi umuntu oshaya ngekhanda ujula kakhulu emkhulekweni. Kodwa lo wezizwe ilula nje indlela yabantu abashaya ngezizwe ngoba bayagcaba. Abanye bafaka emabhodleleni, uthola umuntu wehla wenyuka nebhodlela. Lize limbekele nomthetho ukuthi ngesikhathi esiwukuthi sesikhathele sisayolala noma sisayapi sekumile njalo ukusebenza. Enokubuhlungu ke ziyabulala. Enokubuhlungu ke wayifaka azisaphumi. Khethile, fakile, ngenile. Uyofuna ukuyikhipha, uyikhipha kanjani? Kodwa ke abantu bazo abanankinga bayazisebenzisa. Mari fanele wazi ukuthi wazilanda. Angeke ulaphe. Zona zizela ukuzoxoxa izindaba, zizela ukukhuluma. Uyogula umuntu zenze ngazathi ziyamlapha. Enza umuntu wakhona ngathi uyalapha. Kube ngathi uyalapheka. After some time kubuye futhi. Isikhathi esincane kakhulu. Inkinga yakhona ayipheli, ayisolveki. Ngani? Akusebenzanga umoya weqiniso. Asisho kabi. Kwaba yisebenzisayo uyikhethele umuntu. Kuyashesha ngoba phela la ekuthandazeni yakhushuka intaba. Isithunywa semvelo, isithunywa sika Jehova, yakhushuka intaba. Uzokhuphuka intaba. Zothandaza uzokwenza konke. Kodwa yabona labantu laba, umuntu ogcabile. Ngisho nasemanzini angeke angene esiswini samanzi. Uzongena la eceleni. Azithele. Iphelile.